Then kulo muntu engaqala ukuya kuye ngithe ngene eminyango wathi mntanami phuma angikufuni la phuma hamba uyothandaza. Hawo. Lesikhathi mina lo muntu oqalo yakuyona uyini yena? Wayisangoma. Okay. Ungogo nje oyisangoma. Ngakhala ngoba usizo ngangiludinga. Kusho ukuthi mawuphuma uyazibona wena ushiya umzimba. Uyabuhamba unguwe nje uzibona ukuthi unguwe ohambayo. Umzimba ushiya lapha ubona ukuthi awushiya nawo. Yiwo. Angazi ukusala isithunzi ngene inyoka eziwu3 endlini. Mazi ngena ngiyazibona mina ngo live ukuthi nanzi inyoka. Mazi ngena kube nenye ekhulumayo. Lutho bengaphuphi bangalalanga. Bembhekile nje ngamehlo enyama njengoba mbhekile. Ziyangena ziyalandelana ziwu3. Enye ikhuphuka embedeni ibe semva kwami. Isisinde eyayinaso ibisinda kakhulu ngizwe ukuthi embedeni sokusinda manje. Enye ibe phansi lapha. Then lenye ikhuluma ethi sifikile la hlala khona. Asimbone sibone ichibi lamanzi. Inyoka lekhulumayo. Ithi sifike ngabona lapho ukuthi igama likaJesu uma ulibiza liyasebenza noma ngabe awukhonzi. Oh yeah. Noma ngabe Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Siphinde sibonge ukuthi sihlangane kule channel la sikhuluma khona indaba ezimnandi, indaba lezi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu kuphela. Ngiyabonga nje ukuthi uchoose le channel. Ake ngwelcome ama new subscribers nonke. Mangabe nje futhi noma ungasubscribeanga, mangabe nje uthi uyaqala ukuhlangana nale channel. Ngizothi nje mina you are welcome vele uhlale la ekhaya sihlale ngezwi nje likaNkulunkulu, indaba zethu nje zeUjesu akukho kuningi, asinawo omunye umgosi ngaphandle nje ukuthi sikulethele okuphilayo. Namhlanje ke angedwa nginosisi la enginaye onobufakazi afuna ukuthi azosishirela bona. Igama lakhe nguVuyani Dube, but uzosibingelela yena as introduce ufakaza nabo ave bubuhle. Ayithi ngingabumoshi mina, but nje khona iphathi athe uma ngabe ngixoxela yona eceleni wathi yena wakwaba sesimweni la khona ephuma khona emzimbeni. Wawushiya umzimba, wazibone ushiya. Yazi ke ngifuna nje ukuthi wena hlala nje kanjalo ungasayindawo. Thesikwamukele sisi uVuyani. Yebo, ngiyabonga, ngiyabingelela njalo kubo bonke abalaleli nababukeli beKota2 Media. Igama lami nginguVuyani Dube. Ngiyamthanda kakhulu uJesu, ngisindisiwe, ngiyamesaba futhi uNkulunkulu. Ngiyabonga babushabangu ukuthi ungivumele nami ngize ngizoletha ubufakazi bami namhlanje. Ngiyabonga. Hayi kubonga mina ukuthi wena uNkulunkulu akuthinte ngoba nawe uzithinta ukuthinta uNkulunkulu ukuthi yazini lobufakazi ngeke ngihlale nabo ngingedwa, kumele kufinyelele ebantwini. But before sekude asiqale nje ngeintro yakho ukuthi someone le ekhaya uyitshela ukuthi mhlawumbe njengoba uza nalobo bufakazi kungenzeka kube vele ukhulwe intombazane nje yaze bihamba ngeorder, zonke izinto zakho bezi perfect, akwazi waphuma endleleni. So iintro yakhe izosisiza nje ukuthi sibone ukuthi hayi nawe mangabe khona lapho wakwaphuma khona endleleni nawe ufana nabo bonke abantu. Ngubani uVuyani Dube? uVuyani Dube imina. Yebo imina. Okay, yes. Ngumama nje okhule kahle, sengingumama manje. Yebo. Okhule kahle kakhulu ngisesemncane, benginayo ubaba, nginayo umama. Nginaye futhi nomama omncane, nabo mama abayi2 babunamakhosikazi ayi2. So ngikhulele nje khona lapho, sikhule kahle kakhulu. Namanje nje kulokho kuse right, kuse kahle ukuthi noma ungafika ekhaya angeke wazi ukuthi umama unguye wami ngophi, indlela abathokoza ngayo, abajabula ngayo, indlela abasikhulise kahle ngayo. Bayasijabulela, bayasicheka ngazo zonke izikhathi nje. Abantu abebekhululekile. Ubaba yena ngumuntu obekhonza, so sonke sikhule sikhonza ekhaya. Sikhule sikhonza impela uNkulunkulu simazi. Noma nje ngoba mawusesengumntwana
uyakhonza ube mazi uNkulunkulu ngenxa ukuthi uthi ahambe enkonzweni liyafunda iBhayibheli but ungakangeni wena ngenhliziyo yakho ukuthi la sengimkhetha nami uJesu ngihamba naye uyabuhamba ukuthi abadala vele bathi sikhonze njalo siyakhonza ukusondezela nje hlala khuleke Yesu so sikhule kanjalo nje bekunokufika isikhathi mhlambe sithi sokuthi sokuphekiwe nje ekhaya yes ukudla kwantambama bekuvamisa ukwenzeka ntambama ukudla kwantambama ubaba evele ethi awavalwa amabhodo senze fasting manje until morning wonke umuntu uzodla ngo6 ekseni siqala ukuthandaza senze all night prayer sithandaza but besithandaza nje khona lokho nje kwabantwana ungayisikuthi mhlawumbe thandaza nje bona bebethandaza njengabantu abadala bezimise kahle kuNkulunkulu ngendlela yabo but thina bekusithandaza ngenxa kuthiwa sithandaze nathi yes ukufunda ke ngifunde endaweni mina ekhaya ngibuye eZimbabwe okay endaweni yase Plumtree ngifunde amabanga phansi ngiwafunde eMatshamhlophe primary then amabanga phezulu ngafunda eMambale secondary bekukuhle kakhulu but into ebengihlupha kakhulu imimoya into ebingihlupha kakhulu ngoba benyungumuntu ohambayo ayesikolweni ngifika late every day from primary nje ngaze ngaqeda high school beyokancane nje ukuthi ngifike early but into ebengiyinanzelela bengabona ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngami ngoba bengisuka mangihamba ngiye esikolweni ngingakafiki khona ngizosibona futhi sengijikile sengihamba kule ndlela engike ngahamba kuyo so angazi obengithi ngiyahamba ngiyesikolweni ngiphinde ngijike ngibuyele emuva ngiphinde ngihambe futhi la ngihambe khona until ngiyefika esikolweni but ukufika ngizofika ukufika kwami ngifike late engathi uyihamba times 2 ingathi ngihamba times 2 or angazi bekusenzakalani obengizumeka ngihamba angazi bekusenzakalani but yonke lento ayi isiyaphela umuntu nje osindisiwe manje omthandayo uNkulunkulu okay ubaba ngoba ngiyakuzwa uthi nikhule nithandaza bebesindisiwe nabo yebo bayathandaza bayakhonza iziyone ngasho ngithi basindisiwe okay ithi singayi kakhulu ke kubona ngoba indaba ingawe la nobufakazi bakho amen siyabonga nje ngale intro osisiphe yona uthe kimina namanje uyasho yebo konke kwaqala usasemncane but futhi nejeni kaNkuluNkulu nayo khona into ake like wakubonisa yona uNkulunkulu usasemncane mhlawumbe usibeke kuleyo picture leyo ukuqala ukuhlangana kwami noNkulunkulu ngimuzwe ekhuluma bengina 9 years umuzwe ekhuluma like njengoba sixoxa kanje okay but into eyenzakalayo ngangibuye esikolweni izikolo zazivalwa ngiyakhumbula bekuApril thina sivala ngoApril sivule eqaleni kaMay bekunguApril mangifike ekhaya ngithola kungekho umuntu bonke baye emasimini ngifike ngizama ukuthi ethi ngikhumula uniform ngigqoka impahla zasekhaya ngemasimini bangithi ngiyakhumula uniform ngizunywa ibuthongo lobuya obunzima obungalawulekiyo ngavela ngalala ecansini ngenjalo ngigqoka iuniform angilala ngesikhathi eside I think kwaba yi3 minutes nje kuphela okwaba ngama seconds okay ngoba kwafika izwi lathi vula incwadi ku1 John 3 verse 3 okay iBhayibheli lalikhona vele ngoba ngabantu abakhonza ekhaya ngayifunda kodwa angiunderstandanga leyo ncwadi ayisithi abanalelo themba bayazihlambulula njengoba yena ehlambulukile okay yes bengisasemncane kakhulu bengayiunderstand leyo nto ukuthi isho ukuthini ngasuka ngaye emasimini mangifika ngifike ngitshela uma ukuthi ngiphupheni ngifike ngalala isikhathi esincane ngaphuphana naye wanga understand ukuthi kusho ukuthini ngatshela ubaba naye wanga understand ngatshela ugogo ukuthi bengichazele kahle oba babebona mhlawumbe ukuthi ngimncane kakhulu noma bengangichazela kusizi but le nto yahlala ikhona emoyeni wami nasenhlizweni yami ukuthi kunencwadi engayiphiwayo but angiyazi ukuthi ushone ayicaci kahle engangicaceli kahle because bengisesemncane le ncwadi leya ngakhula ke yena ubaba benanzelela ukuthi umntwana lo ikhona into oyiphiweyo kodwa uyahlushwa yimimoya because kubo bonke abantwana basekhaya ubethi mayifuna ukufundela iBhayibheli ebize mina uthi ngicela ngifundele iBhayibheli okay so ngokufunda iBhayibheli le nto la ibifika isikhathi idede ingabi strong kakhulu
abanye bebenokukhuluma bethi ngizoba isangoma ngizoba namadlozi ngisesemncane ngoba nasemaphusheni bengishaya khona vele mangiphuphile ngakhuluma into isenzeka leyo nto. So abantu bebecabanga ukuthi ngizoba isangoma or something into ezinjengalezo. But kima bekungekho lokho. Bengicabanga nje ukuthi hayi ngumntwana kaNkuluNkulu ngoba vele ngisenkonzweni nobungoma bebungekho ekhaya ngathi eduze nje. Hayi bebungeke besibonela nje kumakhelwane thina ngikithi besingabenzi. Okay. Then ngakhula mangi approach 19 years lapha amafoni ebesahlupha kakhulu ngakabi namafoni sifone endaweni ezikude. Ngathunywa ke ukuthi ngiyefonini ngiyofonela usisi ngahamba ngayofona mangibuya le ngiphathwa futhi ubuthongo lobo yaba ke bangiphatha emini. Ngithi ayi kahle ngiphumule kancane. Mangithi ngiyaphumula kuvele kuthiwa funda incwadi kaLuka 4 eyonke uyiqede. Mangifunda ikhuluma ngokulingwa uJesu elinga esentabeni. Ephendulana noSathane. Nayo futhi yangangicaceli ngangazi ukuthi ichaza ukuthi yimi enzolingwa okuzoyenzakalani zange be sure. Ngibuyele futhi kubaba baba ngiphuphe incwadi uLuka 4 athi ifunde ngithatha iBhayibheli ngiyifunde naye mangale nje kuzoyenzakalani kwenzakalana ayicaci phela ikhulunywa ngezilingwa la khuluma ngokulingwa. But ingacaceleki ukuthi ukulingwa yimi engizolingwa o bakhona abazolingwa. Ehlahla impendulo yakho iqondane nani ngoba azikho izinto ezingihluphayo mina ezitheni. Akukho ubuzima engibhekane nabo ekhaya akukho lutho nje. Ihlale futhi semoyeni wami seziyithuma nje kunale yaqala engayiphupha ngina 9 years. Kunale futhi esibuyo kwesibili. Ayingidlule kiyo ngikhule. Mase ngikhulile bekungu 2017 lapha manje. 2017 bengasakhonzi ngithe ngisuka ekhaya ngiza la eGoli ngifike ngabo 2008. Okay. Ngabo 2008 ngahlala ngaqala ukukhonza ngo 2010 i12 apostoli ngabhaphathizwa khona. Okay. 12 apostoli bakhonza ngafundiswa impela imiyalo wakhona nokuthi uNkulunkulu kufanele ube njani kaNkulunkulu. Kwaba right konke ngayamkela cause yonke into abayikhuluma ibinhle kakhulu futhi kuivangeli eli right kakhulu for emntwini okwazi ukumamela nomuntu ofuna uNkulunkulu ngeqiniso. And then ngakhonza 2010, 2011, 2012, 2013, 2014 ngayeka ukukhonza kodwa ngiziyekelanga. Zikhona izinto ebese zingihlupha ubuguli khona umkhuhlane owangi. Awusho 2021 2022. No ngisakhuluma ngento yasemva ke manje. Okay. Ngike ngahlukumezeka nje ngobuguli kancane. Like angazi ukuthi ngachaza ngithini but ake ngisho nje ukuthi ngike ngaphatheka kancane bekungasento eserious but kuyinto engihlukumezayo ngaphakathi ngoba bengilimaza. Ngazama ukuhlala enkonzweni bengincedisa abazalwane bengithandazela nami ngithandaza. Khona kwangiphatha isikhathi eside because kwaba u2012, 2013 and 2014 kwaba 3 years. Then ngabona ukuthi no man ngathi angisizakala enkonzweni ithi ngiphume ngebantwini phandle ngibona ukuthi benzani bona. Okay. Ngaya la engafika khona. Akwakasindiswa ngaleso sikhathi. Ngase ngikhonza khona ngangisindisiwe. Then kodwa ngangakazideli. Phela kunokuthi uyakhonza usindisiwe but awuzidelanga. Uma ungakazideli vele ungaya noma yikuphi. Uma ungakazideli fanele uzidele mawufuna ukunqoba uSathane but uma ungakazideli kuba nzima uyabo lokhu uzama ukuthi ngifuna ukuphila ngifuna ukuba right. But mase uzidele sumazi kahle uNkulunkulu ngasho ukuthi ngangimazi but ngangakabi kule level engikuyona manje. Okay. Then kulo muntu engaqala ukuya kuye ngithe ngene eminyango wathi mntanami phuma angifuni la phuma hamba uyothandaza. Hawo. Lesikhathi mina lo muntu oqalo yakuyona uyini yena? Wayisangoma. Okay. Ungogo nje isangoma. Ngakhala ngoba usizo ngangiludinga. Wathi uyabona lezi zinto enginazo la imithi enginayo la.
iyasebenza kwabanye abantu but kuwe angeke uzusebenze. Hamba uyothandaza until uzube right. Okay. Kwakuhlungu ngaphuma. Ngabuyela futhi ngathi gogo ngiyacela ukuthi ungisize nanoma yini ke uhlule kuzamile wathi no. Mangikhuluma into ngikhuluma into eyiyo. Yazi uyashisa noma ungena la ngikuzushisa. Okay ngizokuthatha ngikuse komunye umuntu. Embona ngathi umkhulu kunami. Ngathi okay ingcono ungithathe ungise khona. Wangithatha wangisa khona. Mangifika kuloya muntu yena ke wafoster wanginikeza lokho anginikeza khona. Ngahamba nakho endlini ngoba kwakufanele ngusebenzise ngisendlini. Okay. Ngithe ngifika ngivula leli yabhodlela okuthiwa ngiqume ngalo then bese ngihlamba mase ngiqeda ukuquma. Lavela la kwaphuma into ephakathi yonke. Lenze ngathi champagne uyabona champagne ukuthi yeah kanjalo nje. Ngathi umuntu oyisela itshe phakathi kwekhoko. Kwaphuma everything kwasala kungena lutho ebhodleleni. Hayibo. Ngimfonela ugogo kunento enjenzeka le mothi lwana usebenzanga phela. Athi ngitshelile ngane yami ngathi umuthi awusebenzi ku ungawusebenzisi. Yo, hey madoda. Ngizibuze manje ngiyenze kanjani? Ungiphe nokunye okushisa ukuthi ngikhulume. Okay. Mangishisa kokufanele ngishise kuseni mangivuka. Then ebusuku ngiphuphe kuthiwa ufunda incwadi. Kuthiwa Isaiah, I think Isaiah 1 verse 13 or 18 lapho. Ethi ungashisi impepho, ungashisi lo ushiswayo ukhuluma. Kuyisinengiso kimi. Oh yes. Kwathi uvuka manje yokulahla. Ngavela ngavuka ngakufaka phakathi kwedustbin. Ngalala. Yokuseni ngabo 4 uthi wavula incwadi funa incwadi encwadini zika Paul ethi uhamba ngobungcwele. Oh yes. Lutho ke ngifune leyo ncwadi because ngiyazi ukuthi kuphi but ngazi ukuthi incwadi zika Paulo zilapho kubo Korinte, Romans. Yes. Izo lezo zika Paulo abo Galatia kanjalo. Ngifune ngize ngithole ku Romans 12. Okay. Then mase ngitholile ngiyayifunda. Nayo ngifunde ngiqede ngingayi-understand yona ingcono kuyazwisiseka ayifani nalezi ezinye. Iyazwisiseka but ngizitshela ukuthi hayi kuphelile ngifundile ku right. Ngiyeke kanjalo then ngihlale from lapho until 2017 ngaba right 2017 azange sizwa lokho yakho ngilokhu nje angiphilile kahle like babe ngathi yini lokho abathi ulumu yini umbhulelo abathi yini ngesizulu. Okay ya ukhona umbhulelo abanye bathi ilumbo lokho ukuthi bayagangelwe babegangela umyeni wami kahle kahle ngoya babemgangele so sasithi masiba sonke nje ngiba ne problem mina. So ngagcina sengiyeka nje ngiphuma kuye ngiphume 2015 yes phume 2015 still but i problem le yayilokho ingihlupha 2015 16 17 ilokho ingihlupha leyo problem yaphela ke 2017. Okay. Ayiqedwanga ilutho uNkulunkulu nje kuphela. Ngasinda nje ngingenzanga lutho ngayanga kumuntu ngathini because lwana wangirejecta owangitransfera kuye wayengasayini ngase ngilinde nje noma yini ukuthi uNkulunkulu ngoyaziyo makusenzeka ngihamba nako it's fine. But ayisomuntu owayelele phansi no nganginje njengoba nginje. But into le yayingishaya nje ngaphakathi. Then on 2017 kubuye futhi elinye iphupho. Okay. Lelo phupho lathi lifika ngaqala ngabona into eyimfene ingena la endlini engangikhona. Then ithe ingena bengihlala nosisi wami. Mina ngalala ngo10 o'clock I think ngoba past 10 lapho. But into yakhona yenzekela ngesikhashana ngoba 10:30 ngase ngiphaphamile siqedile ukwenzeka. Usisi imgcine egeza then wabuye wazongijoyina walala I think wavela walala yena flat. Lento le yaqhamuka kuse elinyana phela ngabo 10 okeke ebusuku kakhulu. Eqhamuke lento kuthe uNkulunkulu is a present helper in times of trouble. Biza igama lakhe ngivele ngithandaze ngithi igama lika Jesu ngoba isela endlini endifuna ukungiattack ngivele ngibiza igama lika Jesu ngibiza igama lika Jesu isuke lento inyamalala mayiqeda ukunyamalala kuthiwa vula incwadi kumahubo 50 uyifunde. Yes. Ngayifunda manje ngiyifunda ithi ukwenzile konke. Wakhuluma kabi, ukhuluma izinto ezimbi ezingekho right, uhleba, uhamba nabangani ababi ngathula. Buye lesontweni no man yathi ngathula.
ngizokudestroya kungabi nomuntu ozokusiza. Akukho umuntu ozokusiza ngesikhathi ngikudestroy. Ikhona incwadi yakhona Amahubo 50 masuyifunda le kubo verse 19 20 21 22 isho njalo. Okay. If awumandi mhlambe singayifunda futhi mhlambe ukuthi uzoba accurate kahle. Mase ngayifunda. Or izothatha isikhathi maybe. No, angeke izithatha isikhathi but ngizoyinqamula la eyenzeka khona cause lana phezulu ikhuluma ngokuthi yonke into bengiyenza. Izinto ezinzima bengizenza ngisenzani. Kepha ngizoyiqala la ku verse 18. Okay. Ithi uverse 16 zoyiqala ku verse 16 ethi kepha komubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayele izimiso zami uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho. Ingani uyazonda uqondiswa amazwi ami uwalahla emva kwakho na. Uma ubona isela uvumelana nalo neziphingi uhlanganyela nazo. Umlomo wakho uyekela ebubini ulimi lwakho luqamba inkohliso. Uhlala uhleba umfowene unyefuza indodana kanyoko. Lokho ukwenzile ngathula ushaye sengathi nginjengawe. Okay. Ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho. Qaphela lokho nina enikholwa uNkulunkulu funa nginidwengule kungabikho onisindisayo. Onikela ngomnikelo wokubonga uyangidumisa oqaphela indlela yakhe ngiyakumbonisa insindiso kaNkulunkulu. Okay, yes. Yasho njalo kimi. Kwase kuthiwa emva kwayo kwafika izwi lathi buyela enkonzweni uyokhonza. Ngivele ngikhonza 12 apostoli. Ngiyazi maningi ama 12 apostoli lengeyinye nayo engafani namanye because ngike ngavakasha kwenye ngabona kwenziwe ezinye izinto engazithandi nje eziphuma eceleni eziphuma endleleni kaNkulunkulu. Angisho ukuthi ngithini sengisho ukuthi maqondana nami nje ngengibona ziphuma endleleni kaNkulunkulu akufani naleli ivangeli engilamukeleyo. Kepha le ngangikuyo ke yayi right kakhulu. Kwase kuthiwa ngibuyele enkonzweni. Ngazibona leso sikhathi ngibuyele enkonzweni bengijabulela kakhulu ukuthi ubuyele enkonzweni so right befuna impela ukuthi ngibe khona enkonzweni. Hayi but ngakushaya indiva mina lokho. Azange aye enkonzweni 2017 2018 2019. Lesikhathi ngiyasebenza. Okay. 2017 2018 then 2019 sengijintshile umsebenzi sengisebenza futhi kwenye indawo. Ngifonelwe yilo mlungu ebengimsebenza 2017. Athi Vuyi unjani ngithi ngi right. Ethi kahle ngithi yebo. Wathi ngiphupha ngeke kahle ngathi awuphilile kahle. Ngathi yebo namhlanje ngilovile ngifuna ukuya ku doctor ngiphilile kahle. Isisu sami ngisizwa kahle ngathi asikho right. Athi awuguli. Ngathi wayitha ngikulu wathi ngikubonile lokho mathi ngilele ebusuku. Kuthe mangutshela lento engutshele yona. Ngikuthole vele uphethwe yileso sifo but ithandaza kuphela nami ngizothandaza uzoba right ungayi ku doctor kusasubuyele emsebenzini. Okay. Ngathi okay. Wathi ngiphuphe ngikhuluma nawe ebusuku ngutshela ngithi Vuyisebenzisa ubizo lwakho. Ngathi ubizo luphi nginobizo mina wathi yebo ubizo lokushumayela. Ngathi no ngizoqala phi mina angikaze ngishumayele. Wathi qala noma yikuphi nasephusheni ngibuze lo mbuzo ukuthi ngizoqala kuphi. But qala noma yikuphi. Ngazibuza ukuthi ngizoshumayela kuphi nini ngenzeni. Ngakushaya indiva lokho. Zange ngishumayela mina ngahlala. Then later 2019 ngilale mangivuke ekseni ngabo 5 sokukhala ialarm ngifudumeza amanzi ngiyabuyela ngithi ngiyalala mangilala ngizunywa ibuthongo but ngibanjwa ispirit sokuthi angikhona ukuscreama angikhona ukunyakaza angikhona nix. Ngithandaza njengomuntu vele besejwayele ukuthandaza. Uma izinto zingahambi kahle bengathandazi ke since 2014 ngeke inkonzo bengathandazi but izinto mazingahambi kahle ngathi kuyabhedanyana bekufika isikhathi emkhumbulo uNkulunkulu. Ngithandaze sometimes mangihlangana nezimo ezinjengalezo esase singificile ngaleso sikhathi.
ngizama ukuthandazela lutho ngithi hayi igama lika Jesu ngiyalazi liyasindisa ngilibize igama lika Jesu angisaphenduleki lapha angisakhuluma ivoice ayisaphumi ngikhulume ngaphakathi enhlizweni nginokuthi mangikhuluma ngaphakathi enhlizweni uNkulunkulu azwa ngiphendule same time leso sikhathi kwakungasenzeki lokho ngabona ngiphuma ngimuka emzimbeni ngihamba but la ngangihamba khona kwakuyistrada esikhulu umgwaqo omkhulu. Okay. Ngihambe ngize ngibone igate futhi elikhulu. Lesikhathi ngihamba ngi1. Ngacabanga ngisekuhambeni ngithi Baba uNkulunkulu wathi kuMathewu 7 indlela ibanzi ekubhujisweni negate elikhulu futhi eliyekubhujisweni. Lesikhathi ngicabanga ngkulento leyenzekayo ngaleso sikhathi. Usendleleni ya. Ngicela unginikeze last chance ngiyoshumayela. Okay. Ngithe ngisho njalo ngavela ngajika ngabuyela. Ngafika impela ngazibona ngibuyela emzimbeni wami. Ambonanga anything strange but ngokusho lamazwi ukuthi ngicela unginikeze last chance ngiyoshumayela. Ngithe ngifika emzimbeni ngasho ukuthi bekufanele ngife manje sokuyi last chance. Sengiphiwe i last chance kahle kahle kusho bekusuku lwami lokufa. Kusho ukuthi mawuphuma uyazibona wena ushiya umzimba. Uyabuhamba unguwe nje uzibona ukuthi unguwe ohambayo. Umzimba ushiya lapha ubona ukuthi awushiya nawo. Yiwo angazi okusala isithunzi lapha mhlambe angazi okuphuma isithunzi umzimba yiwo yabusele phansi ngoba phela yiwo fayo yiwe siungcwabayo thina kusho ukuthi kuyabe kuphume something like umzimba into eyisithunzi uyabuhamba ngayo but wena yabuzizwa ukuthi uyahamba yeah nokubuya kwakho kanjalo futhi nokubuya kwakho uyabona ukuthi uzizwa impela ubuyela emzimbeni ngisho ukuthi ayi manje sengiphila kusho sengiphila ku last chance uNkulunkulu ungiphile last chance kufanele ngishumayele bekuyi Saturday yeah following day Sunday ngivele ngiye enkonzweni think inkonzo leyana ngagugla vele ngoba angazi inkonzo eseduze engena Sunday ukuthi yipi ngagugla thola inkonzo bathe kuphinda le Faraday somewhere ngahamba ngayo ngena kayi1 awusayi manje enkonzweni yakhe 12 apostoli. No, in 12 apostoli ngena ngeSaturday lebe ngikhonza. So lento yenzeka kufanele ngivuke ngemsebenzini. Ngaya emsebenzini. Sunday kufanele ngiattend enkonzweni because uNkulunkulu ufuna ngishumayele. Uthi ngibuyele futhi esontweni ngiyazi wangitshela ukuthi ngibuyele. Ngihambe lapho eFaraday ngijike. Mangijika senginale ngqondo ukuthi no man lento yokuthi ngishumayele. Bengi desperate for ukuphila ngikhulume ngidesperate for ukuphila ngoba sengithola ukuphila angiphile once ayikho le ndaba yokushumayela vele ngikhulume ngidesperate yena umuntu wesifazana wakwashumayela yini eshumayela kuphi yena uwe njalo lokhuluma kanjani ngiyakhuluma but ukhuluma wedwa ngikhuluma ngingedwa ngiyakhumbula futhi nenye incwadi ithi owesifazana makathule ebandleni pho mina ngishumayela for ini ngishumayelana angikwazi nokushumayela mina kudlule lokho siqhubeka isikhathi sihamba 2019 hayi ngibuyele enkonzweni later bekungabo November ngibuyele enkonzweni bangamkela kahle futhi ngabacela abazalwane ngicela lingikhulekele ngoba angizibuyelanga mina ngiphoqa uNkulunkulu uthi ngibuye enkonzweni kuthiwa nginobizo but angiyazi into kumele ngiyenze ngibuyile nje ngikhona so ngicela ningisize nje ningikhulekele ngihlale enkonzweni ngiyasho nje kodwa nje akukho nje emoyeni wami ukuthi ngibe senkonzweni ayisafiki phela ngiyaphila yonke into ihamba kahle ngiyasebenza ngishode ngalutho angina problem ayikho nje into engangibeke enkonzweni sengihanjiswa uNkulunkulu ukuthi ngoba ushilo sesheka ningi then 2020 uqala iCovid kuvalwa amasonto kube mnandi kimi advantage leyo ukuthi ngingakhonze ngingaya enkonzweni evulwe 2021 ngingaya enkonzweni kube mnandi kimi nje ukuthi at least ayisekho into emphoqa amasonto wonke avaliwe ngizozihlalela ngihlale 2022 bekuMay eqala ngaphathwa ikhanda theli ngiphatha lela khanda beli noma ngaphuza igrain pha ngaphuzane beli ngapholi liku same level lingabe serious kakhulu lingapholi but ngizwe ukuthi indlela elingiphatha ngakhona sengikhohlwa kakhulu akusekho normal then ngihlale until
I think 24 May. Mangilele bekungabo 11 ebusuku. But ingalalanga ubuthongo nasendlini kulayithiwe. Nengane yami la engifana. Kungena inyoka eziwu3 endlini. Mazingena ngiyazibona mina ngo live ukuthi nanzi inyoka. Mazingena kube nenye ekhulumayo. Lutho bengaphuphi bangalalanga. Bembhekile nje ngamehlo enyama njengoba mbhekile. Ziyangena ziyalandelana ziwu3. Enye ikhuphuka embedeni ibe semva kwami. Isisinde eyayinaso ibisinda kakhulu ngizwe ukuthi embedeni sokusinda manje. Enye ibe phansi lapha. Then lenye ikhuluma ethi sifikile la hlala khona. Asimbone sibone ichibi lamanzi. Inyoka lekhulumayo. Ithi sifikile la hlala khona simbone sibone ichibi lamanzi. Asikhona ukumbulala. Ngizibuza ukuthi ikhanda leli bekufanele lingibulale kusho lehlule ukungibulala. Manje sokufanele ngibulawe yilezi zinto lezi ezithunyelwe la endlini. Ngivele ngithandaze ngibiza igama lika Jesu. Zinyamalala lezi yanyoka zingakanyamalali. Kune voice eyaphendula yathi ngizoletha ezinye eziyi2. Masinya nje 5 minutes zobe sifikile lapho. Ngabona ukuthi yabona mase iqhamukapi. Angiyazi ukuthi iqhamukapi but ngiyazi ukuthi ivoice ephendula lezi nyoka. Ngizibuza ukuthi makufika eziyi2 kuyenzakalani la ngizovuka ngifile kuthiwa ngibulawe ikhanda. No. Ithi ngithandaze. Ngithandaze ngibiza igama lika Jesu zinyamalale. Ngabona lapho ukuthi igama likaJesu uma ulibiza liyasebenza noma ngabe awukhonzi. Noma ngabe usumdelile awusamnaki awusakhuleki kuye awusena ndaba naye. But liyasebenza ngoba mina ngalo liyasuku la ngisebenzele igama likaJesu. La ngisebenzela impela kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho ngoba wakwazi ukuthi ezivala amehlo zingangiboni mina. Wavula wami amehlo ngazibona mina. Ngingekho emoyeni ngingalalanga ngekho ku spirit but ngibona live ukuthi lento le yenzeka really. Bakithi. Then kwadlula lokho. Kuthe kudlula ngahlupheka kakhulu ngalahlekelwa imisebenzi engangisebenza u3. Ngalahleka yonke in 2 weeks. Kuthe kusesha nje leso sikhathi 24 May ngangasasebenzi. Same yonke lomsebenzi lahlekile. Same time ilahlekile oqala. Ngihamba amskema ubesisebenza nama partners. Then ama partners angazahlangana kanjani amskema. Baxabana kakhulu wayekhala impela ukuthi abangani bami bathembile sisebenza sonke isikhathi esingaka. Sebengenze kanje. And ubese silingweni vele eqeda ukushonelwa unkosikazi wakhe so kwabanzima ngama emsebenzini. Bengisebenza na ku Sweep South futhi on the other side. Asebenza lapho then banginikeza ama bookings uthambe uyosebenza le uyosebenza le. Banginikeza ama bookings la ufanele ngisebenza khona. Benginikeza ama bookings akude. Ngaleso sikhathi sengiskenyiwe nasebhenki angisena mali anginamali yokugibela. Nawe futhi bakuskemile. Bangiskema baqala ngokungiskema vele. Lesikhathi bengiskema ngiyagula. Ngizama ke FNB ukuthi reverse nemali bangiskemile. Hayi ngazama nje ngehluleka. Nabo bengithumele police station befike bethi ama case la online nje vele asiwavuli. Ngagcina ngidela nami ngiaccept ukuthi ngiskenyiwe vele ayikho into engizoyenza. Then uqale ke lapho ukuhlupheka. Nkosi yami. Because awusasebenzi angisasebenzi at all. uSweep South banikeza ama bookings akude ukuthi uzogibela uyehla la oyehla khona phinde request. Sekukude kakhulu lapha ngisakhona. Ngicancel ibooking ngacancela 3 times baku deactivate bangideactivate ke ngoba imali benginenayo nje ukugibela. Kwaphela kanjalo. Ngihlupheke ke lapho. Ngihlupheke kuze ukuthi bengisukile nendawo engihlala kuyo eMidlands sengihlala eBramfish. Bese ngihlala kude nesikolo lesikhathi nginengane eziwu2 ezifundayo. Fanele ziye esikolweni. Bengiwalka nazo 8 kilometers from Bramfisher to Evezokuhle ngale. Lesikhathi ngabantwana basebancane futhi abafanelanga ukuthi bengawalka leyo distance but ngiyangena choice. Ekuseni ngivuke ngihambe nabo esikolweni. Mfanele ubaba babo ngimtshela ukuthi la kune problem engane ziya struggle amazi esikolweni evele engayingeni indaba yakhe. Engayingeni nje leyo ethi ngangcono ngithatha abantwana ke ngibase komunye usisi lapha ya.
ebathathe bahambise lapho. Ngempela shame usisi loyana wabaphatha kahle kakhulu, babe bahle kakhulu impela. Ngabona ukuthi uNkulunkulu kusho ufuna ngibe ngedwa. Ngahlupheka ngingedwa la bengihlala khona. Ngihlala bo 2 weeks ngingadli. Kunzima ukuthi umuntu eunderstand leyo nto ukuthi yayisenzakala kanjani. Like 1 week awudli like no breakfast no lunch no supper kuphela endlini ngamanzi akukho ukudla. Eish awuthi ukuphuza nawe futhi uthi ukwehlisa. Ngiyabonga. Yo hayi ishubile kakhulu impela. Hey manje akusena makhelwane like mhlawumbe omakhelwane abakhona. Umastandi ukhona, umastandi bekhona ehlala eyi1 la engihlala khona bekuyimi ngedwa futhi umqhashi. Yeah. Endlini ngaqala ngantshontshelwa impahla before ngiyohlala eBramfish. So eish. Ayikho into okuthiwa bengayikhipha kuthiwa ngiyayithengisa. Yo. For ukuthi isimo sibe right. Into ebenginayo ifoni kuphela. Yiyo ebengayidayisa ukuthi isimo sibe right. Kodwa kunzima futhi mangidayisa ifoni ngizosala nani? Yes, because connection connection. Into ebengisiza nje beyenza ukuthi ngidle bekunomngane wami obezoshada ngoSeptember. So amalungiselelo aqale ngoJune. Amalungiselelo oqaleni kaJune, amalungiselelo omshado. So besihlangana njalo ngama Sundays or Mondays. Yena be offer Sunday or Monday. So me offer sitshela ukuthi izani solungiselela then siye lapho. Bengidla lelo langa mangiye emalungiselelweni omshado. Engajumpa 1 week kusho ukuthi ngiyohlala 2 weeks ngingadli. Ngizodla lelo langa mangihambile. But mangifikile lapha yana babona ukuthi kunesimo esinjalo esinzima kimi. Usasenayo energy yokuhamba uye khona. Ibi energy bikhona ngoba bengisuka eBramfish. Ngathi duze neShoprite yaseBramfish. Ngiyofika eDobsonville Mall just after Dobsonville Mall. Oh yes. Yeah, besilapho besiselela silapho. Yo, sabanzima isimo kwathi June, July ngithandaze. Lapho ngase ngithandaza ke ngithi uNkulunkulu ngicela ungihawukele. Ungihawukele uNkulunkulu. U2022 lo. 2022. Okay, yes. Kunani ke uNkulunkulu ukuthi ungithathe ngoba ngiuseless. Usungibonisile umuntu ongangigcinela abantu abami nangu sisuba gcinile ba right ebahla ngisoli lutho. Waye ungavela ungithathe sale nabo once. Ngoba phela ubaphethe kahle mhlawumbe baphatheke kahle kakhulu ukwedlula mina mangibaphethe. Ube buhlungu. Ngithi ngiyaphuma ngiyocela ukudla. Yeah. Ngizohlangana nomuntu oqaleni ngahlangana nabo bekungumama pastor nobaba kanjalo. Bangimela ngemoto bacela ukuthi ngigibele ngala. Bekungamakhaladi nje but bebonakala ukuthi ngabantu abadala. Bangimela ngemoto. Ngala until ngaze ngavuma. Ngithe ngivuma ngene emotweni bavele baqala iconversation yabo bethi noma ngabe uhluphe kanjani. Ungaceli lutho emuntwini, cele kuNkulunkulu kuphela. Cele kuNkulunkulu kuphela ungaceli nix emuntwini. Kwaba more like baya prophet. Ngathi baya prophetha. Ngingabatsheli nami isimo engikuso ngibabuza ukuthi nikhonza kuphi. Bethi sikhonza eduze nesibhedlela eCoronation. Ibandla lapha abangazi nama ngibazi. Ngabagcina lapho. Azange bengimeme esontweni azange bengi-invite ngapho ngibuza nje bathi siduze nesibhedlela eCoronation. Yeah. Then sidlule kiko. Ngihambe ngiye kusisi lapha angisengisaba nokucela phela ukuthi engacela lutho ngicele uNkulunkulu kuphela. Ngiye kusisi sifike sihlale then later mase ku later ngirequestela. Maye ngirequestela ukuqhamuka omunye usisi angithwale manje ngizolanda ingane zami la ezihlala khona ukuthi nami at least ngibe nazo ngeweekend noma kungekho kutheni ngangino 20 rand kuphela ngathenga imovite ukuthi sidle yona just weekend then Monday bazohamba beyokudla ukudla ku right ngalela abahlala khona. Usesangirequestela ukuthi ngize endlini yami la eBramfish. Mangisendleleni lo sisongi ongiphikhileyo. Yeah. Uthi sisi yabona mina zinokungishaya ngize ngibuyele emsamo ngiyakhuleka emadlozini. Kuthiwa wena ongayilapho. Hayi. But angigqokanga njengomuntu ohluphekayo ngiright nje mina. Vele nje noma ngihlupheka ngiyakubona ukuthi
ngiyahlupheka unless masutshelwa yimi. Naye lo sisi nje ohlangana naye endleleni nje. Nguye ongiphikhileyo isikhathi ku request akuqhamuke yena. Uyena udriver. Yes. Yeah, we-Uber, Yebo, ungitshela lokho. Ahambe khuluma one thing ize ezayingidrop. Ethi ngiyakucela ukuthi noma yini noma ngabe uhlupheka kanjani, hlupheka ngani unga-approach umuntu. Ungayiki umuntu, ucele kuNkulunkulu yena yedwa. uNkulunkulu nguye ozokusiza. Ngithi hawu. Manje lo muntu why uqondane nesimo sami manje ngiyaludinga usizo, why kufanele ngicele kuNkulunkulu? Ngicele kuNkulunkulu ayimpendulo azikho. Azifika impendulo ngiyacela sekuphele noJuly sekungu-August manje. Bese ngiyakhumbula ke manje ukuthi uNkulunkulu wathi uzongidestroy and ungidestroyile angisela umsebenzi ngiyahlupheka ngisikenywe imali ebanki abantwana bami bathathiwe abahlali nami sebehlala nomunye umuntu obagcinileyo ngingedwa nje. Kunene la yethe uNkulunkulu uzokudestroy khona 2017 la engaphupha khona leli verse engingalifunda amahubo 50. Wathi nizokudestroy ungasindiswa umuntu kungekho umuntu ozokusiza. Yes. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu kwayikhuluma lento. Maybe kufanele ngibuyele kuye. Ngiqale phansi ngithi baba ngiyabuyela kuye. Ngithi ngijwayele ukuthandaza nje imthandazo le ngithandaza ngicela lokho engicelayo. But manje yatshintsha indlela yokuthandaza. Baba ngiyabuyela kuwe. Ngicela ungamkeli ngisoni. Ungithumile ushilo ukuthi ngishumayela ngikwenzanga lokho. Ungiphila ama-warning amaningi angikwenzanga lokho. Kodwa futhi angazi ngikwenze ngiqale phi ngenzeni. Mase ngiqedile ngibuyele ngithi Jesu ngiyakwamukela namhlanje. Njengenkosi nomsindisi. Ngamamkela kasha. Ngi-1 endlini. Lesikhathi nenyembezi ziyehla ayikho into ehlanganayo. Sengikhathele ngalesimo sokuthi ngiyahlala bo 2 weeks. For 3 weeks. For 2 weeks or 1 week ngingadli. Uthothi ngidle maybe kabili or kathathu ngenyanga iphele. Ngithi ngizoya lapho ukuthi kusho uthwana ngenyanga nje ngenza kubudla ka 2-3 times. Inyanga yonke. Yazi akekho umuntu ongakubelieve lokho. Indlela ibulala. Nami la ngithandaza khona ngaqala ngisathandaza ngokucela ukufa ukuthi inkosi ngithathe. uNkulunkulu uma engakafuni ukuthi uthathwe ekuthatha akakuthathi ufukufa mase kufikile kuphela. Uma isikhathi singakafiki uzoba right. Then ngiqhubeke lapha ngicabanga ukuthi uJona naye ukwathunywa lento kwathiwa eNiniva ekhuluma okunye. Umkhumbi wazamazama kwazamazama kwaze kwahlukumezeka nabantu ababesemkhunjini. But inkinga kwakunguye uJona. Mhlawumbe nakimi kwenzeka leyo nto ngoba nanga umlungu wami phela bamskemile. Mhlawumbe ukuthi ube kuleso skebe nami engikuso. Kwenzakalani kahle kusho kufanele ngibuyele kuNkulunkulu ngenza into uNkulunkulu athe ngiyenze. Ngimvume uJesu njengenkosi nomsindisi. Mangiqeda ukumvuma ngizwe nje ngisiba nepeace. Ngiyamukela nje izimo ukuthi hayi ku right manje sengingafa it's fine. Nesimo noma siqhubeka sinja kusena inkinga manje senge right. Siqhubeke ke. Isimo ngathi a week after lo mkhuleko ngithola umsebenzi. Ngifonele nje umuntu from nowhere like umuntu engake ngakhonza naye kudala. Ethi wenzana ukho busy naye ngithi cha angikho busy. Athi ngicela uzongisiza lapha. Mangiqhamuka nje like umsebenzi wakhona wase Florida. Lesikhathi nganginengane endlini kwakuyi weekend. Kufanele ngiyongena Monday. Kuyi Sunday. Fanele ngiqhubhe ingane ngiyezishiya kusisi ngale Midlands la isala khona amazi esikolweni. Ngiphinde ngiye Florida anginamali. Kuthiwe ngicela ilutho emuntwini. Ngihambe ngiye lapho. Ngifike ngithola iapula ngithi enguthola ngiyenzele ingane mina sengijwayele angisalambi. Engqondweni yami yikho kufika khona ukuthi angidlanga. But indlala ngizizwa ngihalela ukudla. But engqondweni yami kukhona ukuthi angidli senginesikhathi eside ngingadli. Ngifike kusisi ngishiye ingane ngishiye nempahla zengane ezinye ezesikolo sezwashiwe. Usisithi anginakudla kuneapula kuphela efrijini ngidle lelo apula. Ngiqeda ukulilwa ngezwe ngisiba namandla ukuthi ngawalka ngifike eFlorida. Angicela nemali ngisuke ngiwalke ngizwe ukuthi ngisuthi manje but ngidle iapula le1. Ngisuthi manje
ngisuke ngihambe ngiyofika eFlorida. Mangifika lo muntu wathi engibheka wathi Vuyi kwenzakaleni. Azange akhuluma amphendula inyembezi wathi kwenzakalani ngathi angidli. Kutheni? Ngathi angidli angisebenza nginakho ukudla. Wathi uswela impuphu. Ngathi ayikho. Eish. Wathi okay ithi ngikhulume nomama ke sibone ukuthi sikuthatha Monday and Friday. Kwaba yilokho ke bangithatha Monday and Friday isimo sabangcono. Kufika umuntu ku Facebook wakhuluma nje inkinga yakhe. Inkinga yakhe cishe ifane neyami. Uvele kufika imotivation enhlizweni yami manje sokuthi ngikhulume. Uma ngikhuluma ngivele ngikhulume straight to the point ukuthi inkinga le uyilungise kanje ngilethele incwadi kuthiwa funda uMateyu 6. Angazi noma isikhathi esikhona sifunde kancane leyo ncwadi. Asifunde. Ngayichaza the way uNkulunkulu angilethele ukuthi ngichaze ngakhona. Indlela abantu abeneliseka ngakhona, abathanda ngakhona. Yes. Lo mbhalo lo, bathanda kakhulu bathina besingazi ukuthi uNkulunkulu mayesifundisa ukukhuleka uthi sikhuleke kanje. Lami nganga-understand kahle ukuthi kukhulekwa kanjani. Yeah. But ngaleso sikhathi uNkulunkulu maselethile umoya wakho oyingcwele uyakwazi ukukhuluma. Because ukushumayela bengakaze ngishumayele mina ngingazi ukuthi ngizoshumayela ngithini. Ngicela siye embhalweni. Okay. OkaMateyu 6 ne? Yes. Inhloko yombhalo ithi intshumayelo yasentabeni isaqhubeka. Okay. Then ku1 ithi kepha qaphelani ningenzi ukulunga kwenu phambi kwabantu. Kepha mina ngiqala ngaku1 kahle. Ngayiqala la uJesu eseqala ukufundisa abantu ukukhuleka. Ngizoyiqala khona namanje. Okay. Then ithi ukulunga kwenu kepha qaphelani ningenzi ukulunga kwenu phambi kwabantu ukuba nibonwe yibo. Funa ningabi nawo umvuzo kuyihloso ezulwini. Ngakho ke nxa wabela isipho ungakhalisi icilongo phambi kwabantu. Njengalokhu kwenza abazenzisi emasinagogeni nasemigwaqweni ukuba badunyiswe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamkele umvuzo wabo. Kepha wena nxa wabela isipho isandla sakho sokhohlo masingakwazi sikwenza esokunene. Ukuze isipho sakho sibe sekusithekeni noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Nalapho nikhuleka ningabi njengabezenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela kube bebonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebewamkele umvuzo wabo. Then la ngizoqala khona kahle ku verse 6. Ethi kepha wena nxa ukhuleka ngene ekamelweni lakho uthi usuvale umnyango wakho ukhuleke kuyihlo sekusithekeni. Noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. uNkulunkulu uthi sikhuleke kuye. Khuleke kuyihlo. La isimotivate kanye nami ukuthi ngingaceli lutho emuntwini. But ngikhuleke nami senginaleyanto ukuthi ngitshele umunye umuntu ukuthi engaceli niksi emuntwini. Angithi sengithwele nomsebenzi nyana sekuyakhanyanyana manje akusafani. Ngiyamtshela ukuthi uma ukhuleka kuNkulunkulu ungene endlini yakho uvala ukhulume inkinga zakho noNkulunkulu. Yes. So kuverse 7 ithi kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi bayakuziwa ngokukhuluma kwabo okuningi. Ungakhuluma into eziningi uNkulunkulu uze umsole ukhuluma into eziningi. Straight to the point ukuthi wena inkinga yakho ikuphi yini oyicelayo. Ema ucela leso sikhathi incwadi ngiyazilethelwa like iziyehla. Mina phela ngifundi kakhulu iBhayibheli ukuthi ngathi ngiyazazi incwadi no. Ziyehla kuthi uvula futhi ku John 16. Verse 23 wehle nayo lapha. Ivoice ekhuluma nayo. Yebo, ivoice ekhuluma nayo. Leso sikhathi ngiyabhala efonini. Ngihambe ngiyoyicheka leyo ncwadi ngipaste lelo verse leli elithi konke elikucelayo likucele kuBaba. Nikucela ngegama lami. Celani kuNkulunkulu. But nicele ngegama lami. Izithi namanje anikaceli ngithe celani ngegama lami. Incwadi yakho ikhona ngale kuJohane. Yes.
Then so mawucela lapha ukhuleka kuNkulunkulu ucele ngegama lika Jesu indodana yakhe. Yes. Kodwa ucela kuye uNkulunkulu ungaceli komunye umuntu. Mawune problem nje fesana noNkulunkulu straight. Oh yeah. Ungakhuluma amazwi amaningi. Lokho kuncane nje okufanele ukukhulume noNkulunkulu. Then verse 8 wakhona ethi ngakho ke mani ngafani nabo. Ethini? Kuthiwa bakhuluma ukuningi abezizwe. Then ithi ngakho ke mani ngafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi nokuswelayo ningakaceli kuye. Ngakho ke anokhuleka kanje nithi. UNkulunkulu already uyazi sikucelayo singakaceli kuye. Yes. So asikho isidingo sokukhuluma into eziningi ukukhuluma noNkulunkulu. Uyasifundisa ukuthi masikhuleka sikhuleke njani. Uthi masithi baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Yes. Mawufike umbuso wakho. Yes. Mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Uthi sikhuleke kanjalo uNkulunkulu qale ngendumiso ulingcwelise igama lakhe umdumise uNkulunkulu dumise uJesu noma ngabe kuthiwa inkinga yakho ingakanani one problem okutheni leso sikhathi engikhuluma ngisenkingeni nami ngiyazifundisa ngiyeza ukuthi kuyangena ngaphakathi kimi and at the same time ngitshela omunye umuntu ukuthi qala ngokudumisa ungcwelise uNkulunkulu ngoba umkhulu yena unguNkulunkulu vele kufanele ukuthi simdumise udumo lumfanele. Yes. Then bese ucela ukuthi umbuso wakhe uze kuwe. Nentando yakhe yenziwe emhlabeni njengoba iyenziwe ezulwini. Intando yakho yenziwa ngubani? Yenziwa nguwe. Ngoba intando yakhe sicela ukuthi yenziwe emhlabeni ayenziwe nguwe nabanye abasemhlabeni beyenza intando kaNkulunkulu. Oh yeah. But right now ngoba sikhuluma nawe ayenziwe nguintando kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu usezulwini. Kubusa uNkulunkulu ezulwini nguye yedwa obusayo laphayana kwenziwa intando kaNkulunkulu. Then la emhlabeni kunoSathane. Abanye bayenza intando kaSathane, abanye bayenza intando kaNkulunkulu, abanye basembusweni kaSathane, abanye basembusweni kaNkulunkulu. But yenza sure ukuthi wena owakho umbuso uyawuclaima ezulwini like uyenze uphile intando kaNkulunkulu usemhlabeni ube sembusweni kaNkulunkulu usemhlabeni. Ungalindi ukuthi intando kaNkulunkulu uzoyenza ezulwini ngoba uma ungayenzanga ula emhlabeni awukwazi ukuthi uyenze usezulwini yabe usu rejected ezulwini vele. Okulungileyo ukuthi uqala uyenze la emhlabeni then ma usiya ngale kokufa usesezulwini already usuyenza intando kaNkulunkulu. Ngakho ke yikho uNkulunkulu ethi sicele intando kaNkulunkulu ukuthi thina siyenze emhlabeni njengoba iyenziwe ezulwini siphile futhi umbuso wakhe la emhlabeni njengasezulwini. Then mayiqhubeka uthi usiphe namuhla isinkwa sethu esemihla nemihla. Yikho la ungena khona inkinga zakho okhala ngazo ukuthi ufunani wena because isinkwa semihla nemihla isinkwa siyazi into esidla every day into edingekayo every day. Makhulunywa ngesinto isinkwa semihla nemihla khuluma ngama daily needs akho obonayo ukuthi angeke uphile ngaphandle kwakho. Kucele so kufanele ukuthi emkhulekweni wakho ngoba uNkulunkulu esifundisa ukukhuleka sungakhuleka ngamazwi akho but ulaye encwadini le ukuthi uyamdumisa uNkulunkulu bese ukhuluma ngama daily needs akho mhlambe kuyenzeka ufuna ukushada uyamdinga umakoti o uyamdinga unkosi umyeni mawukuthi into oyifisayo ukuthi ube nayo empilweni yakho uhlalwe nayo is your daily need. Khuleka ucele isinkwa semihla nemihla ucele lokho ezisinkwa semihla nemihla uNkulunkulu osezulwini uyakunikeza. Okay, yes. Then mase ngiqhubeka lapha ithi usithethelela amacala ethu njengalokho nathi sibathethelela abanecala kithi. Ungasingenisi ekulingweni kodwa usikhulule kokubi ngokuba umbuso ngowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade naphakade. Amen. Yes. Sesifundile ukukhuleka. Kuthiwa umbuso ngakaNkulunkulu. Yes. Namandla ngokaNkulunkulu. Nobukhosi ngobukaNkulunkulu. Namuhla kuze kube phakade kungokaNkulunkulu noma kungaba nani emhlabeni. But yazi ukuthi ubukhosi namandla nombuso konke ngokaNkulunkulu. Ngokababa osezulwini. Then ithi umcela ukuthi asisindise kokubi. Kubalekile lokho ukuthi emkhulekweni wethu sicele ukusindiswa kokubi ngoba uSathane fika isikhathi asigadle thina singaba ntwana bakaNkulunkulu
Leso sikhathi ngiyaqala ngiyashumayela kuze kufike mangikhuluma lento lengikhuluma right now. Yeah. Kufika lo mbhalo ka Efesu 6. La leso sikhathi futhi ngikhuluma wafika ngaleso sikhathi uyehliswa. Angakabi neBhayibheli elinjengaleli naleli nalo ngilithethe kumama last week. So naleli lisefonini. Okay. Kufika uEfesu 6 ukuthi ngoba kukhulunywa lana ukuthi ungasingenise kulingweni. Kodwa usindise kokubi. Ungasingenise kulingweni, usisindise kokubi. Umuntu olingayo kakhulu uSathane ngoba siyambona ukuthi wamlinga uJesu lapha esentabeni. But uJesu wazibonisa la omi khona. Wazibonisa la omi khona ngoba uJesu yenamandla okutshintsha amatshe. Yeah. Abe izinkwa adle. Yes. Kodwa zange afuna ukuthi approve uSathane ukuthi yena uyakhona. Ngoba kube wamprove uSathane ukuthi yena uyakhona ukutshintsha amatshe abe isinkwa njengoba wayenza watshentsha amanzi aba yiwayini. Wayezobe seyenza intando kaNkuluNkulu. So lapha yana kuyasifundisa nathi sinje singabantu ukuthi kukhona la ungafanelanga ukuthi uprove abantu bakaSathane noma ngithi uprove abanye abantu ngobizo lwakho noma ngokwenza kwakho noma uprove abanye abantu ukuthi wena uyakhonza. Ngesinye isikhathi asikho isidingo leso so prove a point. Yeah, so prove a point ngoba ugcina usuyenze intando kaSathane ungananzelelanga. Yes. Ngoba uJesu ayengayiprove point ukuthi yena ungumntaka kaNkuluNkulu vele watshentsha amatshe beyisinko. But akakwenzanga lokho ngoba wayezobe sefeza intando yomubi. Yeah. Wakhetha ukuthi amtshela ukuthi akusinkwa sodwa esingaphilisa umuntu. Yes. Waqhubeka ngesima yikuso wathi akusinkwa sodwa esingaphilisa umuntu. So ngokunjalo uma incwadi le ikhuluma ukuthi ungasingenise kulingweni kodwa usikhulule kokubi. Ukulingwa into ebuhlungu sometimes ayina solution. Esinye isikhathi vele ugcina ungena kikho ngoba usuka ulingwa lapha. Sometimes uyehlelwa isilingo. Isilingo siyakwazi ukwehlela. So kubalekile ukuthi ukukhulekela ukuthi ungalingwa. Ngoba ususekulingweni ungenza noma yini. NjengoJobe, uJobe wangenise kulingweni. Yes. Kodwa ngenxa ukuthi wayemethemba uNkulunkulu. Waqina wahlala kuNkulunkulu, wathembeka kuNkulunkulu, wamethemba uNkulunkulu. Yes. Wathembela futhi kuNkulunkulu. Yeah. Kodwa thina namhlanje masihlangana nezilingo. Asithembele kuNkulunkulu. Sometimes asithembeki kuNkulunkulu njengami, ngasho ukuthi njengami ngoba ngashiya inkonzo ngagcina ngithi ayithi ngizame kulabo ababhulayo. Uyabona ikungathembeki lokho kuNkulunkulu. Yeah, futhi ukuyawenza nane example yalo driver wathi mina ngaya kulezi indawo kodwa wena ungayi. Okusho ukuthi kukhona abathi mabelingwa baye kulezi indawo. So ukulingwa kungenye indlela ebuhlungu kakhulu okufanele singakulibali ukucela ukuthi siyacela baba ungasingenise kulingweni. Ngoba isimo esasehle nizofanisa ngoJobe vele sasinzima kakhulu sasibuhlungu. Akekho umuntu onga-accept ukuthiwa ushiwe izingane zakhe zonke. Sezifile akasena mfuyo akasena lutho. Waphenduka waba ngumuntu kazana nje. Sibuhlungu isimo esasimehlela ngoba mase khuluma futhi naphambili uyasho ukuthi ngangithi mangifika la ngifika khona bengimamele. Lento engizikhulumayo bezizwa kahle kodwa manje bangikhafulela nokungikhafulela ngisesengumuntu. Abanye bathi ngonile phambi kaNkulunkulu kodwa bengawonanga. Ngenxa ukuthi uphakathi kokulingwa. Ukuba phakathi kokulingwa akukho kuhle kunzima. Abanye abantu mawusekulingweni bacabanga ukuthi mhlawumbe ushaywa uSathane. Ushaywa uNkulunkulu kukhona okuwonileyo ube ungawonanga uphakathi kokulingwa. Yikho uNkulunkulu uJesu esitshela ukuthi asicele ukungangeniswa ekulingweni ngoba sometimes uyangena ekulingweni ungananzelelanga. So kungenzeka lo muntu oyekhuluma lapha ku Facebook naye bengenile kulingweni. So kuyafuneka ukuthi ecela ukuthi engangeniswe kulingweni uNkulunkulu amsindise kokubi. Ngaqala lapho ke intshumayelo yokuqala nje first. Sesiyafika ukuthi umuntu ongenise kulingweni kahle uSathane uyabe silwa nawe. Then mayisilwa nawe zikhona izikhali zikamoya lana ngicela ukungena kiyo because vele i-testimony yami ihamba nemibhalo ku Efesu 6.
wena kulawa qala khona ke ukushumayela ke your first time ngiqala ukushumayela ngiqala ngoMateyu 6 ngoba ngiqala ngaye nje even manje ngimchaza ngendlela engangisiza uNkulunkulu ethi ngimchaze ngakhona angazi noma ngiyamthola u6 uverse bani evesini qala uverse 12 ku verse 12 ngiphethe ele English ke la okay kulungile okay it like me ihloko sithi the whole armor of God verse 12 ngicela ungibambele kuyo lapho okay ethi the whole armor of God iarmor yini like umuntu olungiselela impi angithi something like ngasho njalo ngithi umuntu oyisosha olungiselela ukuyempini yes olungiselela ukuyempini oyakulwa ngicela ngiqhubekele ogqoke konke ophethe isikoko ophethe everything yokempini verse 12 ithi for we do not wrestle against flesh and blood but against principalities against powers against the rulers of the darkness of this age against spiritual host of wickedness in the heavenly places. Ithi ngoba ngesizulu asihlangene nenyama negazi asibambananga ngenye ama version asibambananga inyama negazi into esilwa nayo lapha yimimoya imimoya esilwa nayo so uma silwa nemimoya like into spiritual into ngeke uyibone ngamehlo mhlambe singabona ngezenzo ukuthi kunemimoya ekhona la but into yakhona ungayiboni ngamehlo into spiritual so ngicela uqhubeke siza ukuthi kufuneka nani lapho ukuthi silwe naleyo mimoya okay verse 13 ithi therefore take up the whole armor of God that you may be able to withstand in the evil day. Yes, ithi iqoqa konke ongakuphatha ukwenzela ukuthi ukwazi ukuma ngesikhathi sobubi. Yes. Ngesikhathi sobuzima. Okuzokwazi ukukusindisa nje mawuye empini yaphatha abo shield ihawu ngithi ugqoke ama boots la ufake nama yini bulletproof bulletproof yes bulletproof ufake nesigqoko angazi wayi helmet osibizwa ngande sesigqoko helmet ukuthi uvikeleke uphinde uphathe futhi nani nesibhamu ngoba phela uyaphuma yempini asiza ukuthi uPaul uthini ngasho okay asifunde verse 14 ongiqedelele la ku verse 13 and having done all to stand verse 14 stand therefore having girded your waist with truth having put on the breastplate of righteousness 15 amen bongimancane uthi usiya kuleyo mpi leyo kufanele ube nesivikelo sesifuba yes isivikelo sesifuba ibulletproof yes yokulunga ube umuntu olungileyo awuvele uyilande nje ngomthandazo hayi ngomthandazo ukuthi siyalwa thina singamakholwa siyamaza uJesu siyalwa kuphela ngemthandazo no mina kwafika isikhathi wangangisebenzeli umthandazo ngenxa ukuthi ngangalunganga kuyafuneka isivikelo sesifuba esiyikulunga yes mina leso sikhathi azangaphenduleka ngenxa ukuthi bengingalunganga kahle bengisihambela indlela zami nje ngingenandaba naye uJesu ngingenandaba naye uNkulunkulu so lana kuthiwa ukuze ukwazi ukunqoba leyo mpi kaSathane fanele ube nesivikelo sesifuba esiyikulunga ibulletproof yakho ayibe yikulunga ngicela ukuqhubeka and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace izinyathelo zakho angithi yes inyathelo zakho noma inyawo zakho ziqhokiswe ngevangeli lokuthula yes ngepeace ngevangeli lokuthula ngepeace okokuqala usunokulunga ibulletproof yakho ikulunga then amaboots wakho ikuthula ipeace mawuzolwa noSathane nje ufanele ube ngumuntu olungileyo one ngoba uSathane uyakwenza cishe konke okwenziwa uNkulunkulu yakhumbula encwadini kaMose lapha yana
uMose mayethunywa eGibhithe eyokhipha abantwana bakaIsrayeli kuthi afika ulahle induku zakho phansi uyazilahla uSathane naye nabantu bakhe uthayizanusi zafika zalahla induku zazo zajika inyoka kodwa induku kaMose yaginya lezi ezika Sathane kahle lezi ezezanusi so into kaNkulunkulu injalo kufanele ukuthi ube nokulunga ube nepeace ube nepeace so ngizoqhubeka okay verse 16 above all taking the shield of faith with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Okay, uthiwa ube nokholo futhi bathi yini ukholo? Shield of faith, ukholo faith. Shield yilento yokuvika ngithi. Ihawu yilento yokuvika ube nehawu elukholo. Lezo zinto izinto ezifunekayo kakhulu mawuthandaza awuyi nje ngomthandazo. Uma ufuna ukunqoba kahle kufuneka ube nalezo zikhali lezo bulletproof ube nama-boots ube naleyo shield leyo ube ne-faith ukholo i-faith angithi ube nokholo then okay qhubeke nayo futhi yes verse 17 and take the helmet of salvation and the sword of the spirit which is the word of God. Yebo kuthiwa kusho ukuthi samukele isigqoko ihelmet yensindiso yebo insindiso yini insindiso mawuthi awusindisiwe umazi uNkulunkulu umazi uJesu umvume ukuthi uyinkosi yakho awukwazi ukusindiseka ungenayo uJesu so uJesu kahle uyadingeka ukuthi wonke umuntu amvume mase mvumile izono zakhe ziyathethelelwa mase kuthethelelwe izono umuntu yakwazi ukungena ezulwini inokuzwa abantu bezikhohlisa bethi uNkulunkulu ngowethu sonke yebo ngowethu sonke futhi uyasithanda sonke kodwa umehluko lawo ukuthi ezulwini uzongena na awukwazi ukungena ungekho ngcwele uyedwa umuntu ohlanza izono uJesu Kristu kuphela nguye okwazi ukuhlanza izono bese usiba nendlela yokuthi uyengena ezulwini yes akukho enye indlela noma engaba ngowakho umthando uNkulunkulu akukho enye indlela ongayenza yes so uthe nani nenkemba kamoya okuyizwe likaNkulunkulu yebo inkemba kamoya eyizwe likaNkulunkulu yizi zinto ezidingakayo uma uSathana sethe wakuzuma awukwazi ukunqoba ungalunganga akukho lula sunganqoba but akulula ukunqoba ungalunganga akulula ukunqoba ungenayo ipeace so into ebalulekileyo ukuxola ngoba egcineni la ithe usithethelele izono zethu njengoba sibathethelela abaswanayo ngikhuluma ngoMateyu 6 ukuthethelela kubalekile ngoba uzikhulula wena uzikhulula wena uphinde ukhulule nomuntu omthethelelayo ngiyakhumbula incwadi kaRomans 12 manami sengiphatheke kabi ngoba kulento yonke yokulahlekelwa ilezi zinto bakhona abantu abangiphazamisayo abangihlukumezayo during the process just angifuna ukukhuluma ngabo ngenxa ukuthi akusikho angizanga lapho ngenxa yabo but ngize ngenxa yami kuphela yes kwafika isikhathi ngeza ubuhlungu ngafisa ukuthi ube ngiyaphindisela but lafika izwi lathi uyakhumbula kuRomans 12 incwadi akunikeza yona ukuthi yathini yathi uhambe ngobungcwele kule verse phakathi lapho elithi ungaphindiseli ngoba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela eqinisweni ngangifuna ukuphindisela ngokuserious but lithe lifika izwi lelo ngoba ukhona ofanele ngimbophise ngaleso sikhathi but kuthe kufika lelo zwi lithi ungambophisi ngithe uhambe ngobungcwele funda lelo verse lele lithi ngokwami ukuphindisela ngazibuza ukuthi inkosi mina ngishayile ngalimala ngenzani waye abantu abenza okubi kimi ungabaphindiseli ngibone izwi lathi akubalekanga lokho abantu abaningi phandle la abahlukunyeziwe abafisa ukuthi ngabe bayabona laba bantu abahlukunyeziweyo behlupheka obephindiseleka besasekhona emhlabeni kepha uNkulunkulu wathena unesihogo ngale ungabona uphindisele kusemhlabeni uNkulunkulu ukuthandile
Ungabona ekuphindisela usasemhlabeni uNkulunkulu ukuthandile uyafisa ukuthi uphenduke. Okay. Ungabona kuyeka futhi usasemhlabeni uNkulunkulu ukunikeza ichance ukuthi uphenduke uhambe exolisa lawone khona. Okay. Ulungisa indaba zakho lawone khona. Ungehlula ukuthi ulungisa indaba zakho lawone khona usaphila la emhlabeni. Sikhona isihogo ngale kokufa. Eish yeah. Sikulindile. Amazwi powerful lawo. So ngokunjalo kuyadingeka ukuthi sibe nezikhali zonke lezo. Yes. Ofanele sibe nazo. Umuntu olungileyo kahle kahle mase sikhuluma ngokulunga nomthandazo. Uma ulungile nomthandazo khona enye incwadi ethi umkhuleko womuntu olungileyo uyamvusa umuntu uyamsindisa umuntu ogulayo. Umkhuleko nje womuntu olungileyo noma ngabe ogulayo engalunganga. Yeah. But umkhuleko womuntu olungileyo uyakwazi ukusindisa umuntu onjani ogulayo. Oh yes. So ukulunga kubalekile kakhulu ngoba umkhuleko yakho ishisa umkhathi, ishisa amademoni. Iyafinyelela kuNkulunkulu. Okay. So before nje sithandaze kufanele ukuthi sithabathe izikhali kuqala. Yeah. Ngoba uma uthandaza ungenazikhali akukho lula. Siyathandaza yebo ngoba sesikujwayele sesikwenza into yethu ukuthandaza yebo ngokwethu vele. But izikhali nazo yini mawuguqala pha uthandaza? Yeah. Have izikhali bese uyathandaza. Intshumayelo yami yakuqala ke ama first days leyo. Oh yeah. Ngaqhubeka ngithule imphelelo yokukhuluma ngingazi ngizothini but sekusisho manje ukuthi ngikhulume ngamandla ngishumayela angazi ukuthi ngithini. Ngithi ngilele ngilethelwe ngibhala kuthiwa bhala ukuthi uyaphi umuntu maye efa. Nama ngiyazi leyo le Bible andijwayelanga ukuthi ngizocabanga ngiyami engqondo nje akukho kimi. Uzobhala kuphi? Kuthiwa bhala but ngisephusheni ngaleso sikhathi. Okay. Kuthiwa bhala ukuthi uyaphi umuntu mayefa. Ngiphatha ipen nepaper nje ngiqala ukubhala. Kuthiwa umuntu uma esifa kunencwadi lapha Korinte 2 Korinte 12 ethi uPaul wabona umuntu eya kwelesithathu izulu ehlwithwa esiwa kwelesithathu izulu. Ngiyayikhumbula yes mangikhumbula ngisho nalapha ephupheni ngayikhumbula yafika kimi ukuthi ikhona incwadi enjalo kuthiwa kwelesithathu izulu. But lana ngilethelwa izulu lesibili kuthiwa bhala ngezulu lesibili. Umuntu mayesifa uya ku second heaven ezulwini lesibili. Ngikhuluma ngento kwathiwa ngibhala ngithi uyezulwini lesibili. Umephuma nje emzimbeni uye paradise ezulwini lesibili noma eHades. Ngize ngichazelwe nokuthi la kwaya khona iselelesi lesi sasibethelwe kuJesu kwakuse paradise. Ayithi izibezimbili zalelesi isiphe siya paradise. Ayithi khona savuma uJesu khona samphika. Yebo sona lesi sathi baba ngicela ungikhumbule. Okay. Lawo yakhona then uJesu asesithi ngizokuba nawe namhlanje eparadise lika baba. Okay. Kwase kuthiwa iparadise yikho la kwakuno Lazarus khona. Okay. Ekhuluma nobani noDivas. So abantu mabesifa bephuma emzimbeni baba nemizimba efanayo exactly nale abanayo mabephila nje ku life nale siphila kiwo. Umehluko ukuthi bona babe sebephumile enyameni emzimbeni wemvelo babe semzimbeni kamoya but abantu abasemzimbeni kamoya bayakwazi ukubonana bona bodwa. Bayazi ukubonana bona bodwa abantu abasemzimbeni kamoya. Oh yes. So ngaleso sikhathi lesayiselele sasemzimbeni kamoya. uLazarus wayesemzimbeni kamoya but umzimba ofanayo nalowo wayehamba ngawela emhlabeni. uDivas naye wayesemzimbeni kamoya babebonana. uDivas embona ukuthi nangu yana uLazarus lapha yana noLazarus embona uDivas. So kwase kuthiwa abantu mabefa bathabatha umzimba ofanayo nalowo esikiwo. Okay. Bese besiyangena eparadise belinde bekhona kusemlindweni. Then abanye bayiHades abayenze ukubi beyolinda bekhona la kunoDivas khona emlindweni babe belindile isikhathi soku babe ngakafika ezulwini. Isikhathi sejudgment kwathiwa siyabe singakafiki ngaleso sikhathi. Okay. So laba abantu emhlabeni abasuke bekhona bekhuleka amadlozi bakhuleka abantu abaku waiting period. Abaseku waiting abangakafiki nasezulwini basesendleleni. Bakwelinye izwe ngasho njalo ngithi
basezweni likamoya bekwelinye izwe elingafaniyo leli ilizwe engathi lidivide ka2 kune paradise neHades. Okay. Khona indaba zasezulwini manganjulelwa mina ngendlela enganjulelwa ngayo kuthiwa kuyafana nasemhlabeni. Bakhona abantu abakhululekileyo abaphandle, bakhona abantu abasemajele ababoshiweyo. Oh. Okay. Nasezweni likamoya abangayenzanga kahle bakhona abantu ababoshiwe abangale esihogweni abangakhoni ukuthi benyukele kulabo abantu abasempilweni right abasekuphumuleni laba abase paradise. Nasemhlabeni bakhona abantu abakhululekileyo abaphandle, bakhona abavalelweyo ngale abangakhoni ukufinyelela kithi. Nangale eparadise kuthiwa kuyileyo ndlela ku second heaven ezulwini lesibili. Kwase kuthiwa kuzofika isikhathi abantu bayahlulelwe. Wonke umuntu uzoyahlulelwa. Yikho la kulobungozi khona. Okulobungozi khona ebantwini emhlabeni umuntu ethi ngingcono mina ngikhonze. Akudingeki ukukhonza, kudingeka ukuthi uyamazi yini uNkulunkulu, umvumile yini uJesu. Uyilungiselele yini indawo yakho ya after death ukuthi la ozoya khona ukulungiselele yini. Uma ungakulungiselanga lungisa manje ngoba isikhathi sisekhona. Sekhona isikhathi esilongeza usahamba usaphila. Lungiselela manje. Kodwa kuzofika isikhathi sokwahlulelwa. Mase kwahlulelwa leso sikhathi ngiyabhala ngithi kukhona ku profile yama Facebook. Kuzofika isikhathi sokwahlulelwa. Uma abantu sebeyahlulelwa abalungileyo bazodlula lakho khona lapha ekwahlulelweni. Ushiya ukuthi balungile. Ngacela something. Ayithi manje ngibheka isikhathi sami la. Phela yazi ukurecorda ke ngale machine le iphinde isilimit ngesikhathi. Manje ngibuka sona. And ngiyabona ukuthi unazo ezinye futhi izambulo onazo. Yebo. Angazi ukuthi singakhona ukwenza part 2 sikwazi ukuyiqhubha. Yebo, ngakwazi ukuthi siqhubhe. Okay. Ya uzongixolela nje ilokhungana ispace sami enginaso esengilimitayo. But nje before upart 2 sobe sesiqhubeka kule part ye judgment. So iqala lapho nje kusokwazi ukuthi sihambe nayo kahle. But before sivale few questions nyana nje awekho maningi. Ile ekhuluma ngayo uthi before ngesikhathi usaxoxa nje ubufakazi bakho bokwazi ukuthi ukhulume noNkulunkulu like silent kuwena ngaphakathi aphinda kuphendula. Awuthi uyichaza nje la that part. Bengikwazi ukuthi mhlawumbe unokubona amaphupho lawo ukuthi uyacindezeleka kungakwazi ukukhipha ivoice. But ngiqhubeke ngithi ngegama lika Jesu until ngize ngikhululeke. Igama lika Jesu liyasebenza kakhulu noma ngabe awumanga kahle. But mawulibiza liyakusebenzela ngoba lona lilomlilo ngaphakathi kwalo. Alidingi anything elokuncedisa igama lika Jesu. Lisebenza nje automatic ngoba lilomlilo. So belishisa lezi spirit. Okay. So noma ngabe ngiyehluleka ukukhuluma mphumisela but ngiqhubeke lokho ngithi igama lika Jesu ngaphakathi enhlizweni ivoice yalo ukuphuma. Bekungisebenzela belisebenza ngaleso sikhathi kunjalo. Into bengizama ukuyichaza ukuthi bengikhuluma silent ngaphakathi kwami but lingisebenzele. Okay. Second question. Ugcine usaxoxa indaba lapha yokuthi bewukhonza e12 apostoli. Yebo. Useselapho namanje? Yebo ngiseselapha namanje. Usindisiwe? Ngisindisiwe kakhulu. Ngibuziswa yini na ukuthi in most cases i12 apostoli nensindiso angathi khona la khamba kushayisana khona. Lapha sisindisiwe ngicabanga ukuthi kunomehluko. Maningi ama 12 apostoli. So awefani. Nami ngishilo ukuthi ngeke ngavakasha kwenye ngoba ngithe ngiqeda ukusindiswa ngingedwa ngiqeda ukwamukela uJesu. Ngeke ngaphuma kwenye imini ngathi ngani zama asiphumeni siye enkonzweni esizohlangana naye sizomlandela bekuyiSunday. Sahlangana nje nomunye ubaba enkonzweni sahamba naye. Sithe sifika kwakuyi12 apostoli. Okay. Ngeke ngisho ukuthi bagqoka ingubo ezinjani ngakhuluma ngezethu mhlawumbe ngoba angifuni ukukhuluma ngengubo zabanye abantu ukuthi bagqoke ingubo ezinjani. Ngithe ngifika lapho nje kwakushunyayelwa public ukuthi thina simhlukanisa umuntu nabakubo, thina sikhonza lokho, sikhonza amadlozi kanye noNkulunkulu. So laba abantu abashumayela ivangeli lokuthi kukhonza uJesu yedwa simzwisise ngoba ngwabelungu.
Okay. Wachaza kanjalo umfundisi wakhona wathi thina siyahlanganisa konke. Ngakhanya ukuthi mina ngihambelana nalelo vangeli lokuhlanganisa. Ngalela engikhona. Yeah. Ukhonza uNkulunkulu impela basindisiwe abantu bakhona, basindisiwe. Futhi bakushumayela nje public ukuthi sikhonza uNkulunkulu ophilayo. No madlozi la kukhonzwa dlozi lana. Ayikho enye into enzwayo imthandazo kuphela. Umuntu wesifazana akaligqoka ibhlukwe, kaqhina inwele. Kanjalo nje into esifundiswayo ukuthi before uyebhaphathizwa vele bakutshela ukuthi sifuna lezo zinto mawunazo abo makeup, ucwebe kanjalo nje nabo iza nabo. Uze nawo bekuchise bekubuza ukuthi uyavuma ukuthi sishise lezo zinto yini. Uma uvuma bazishisa then bekubhaphathiza. Uma ungavuma bakutshela ukuthi uzobuya uma inhliziyo yakho isivuma ukuthi uyafuna ukubhaphathizwa uyamthanda uJesu. Ngoba uJesu akazithandi lezi izinto sinayo nemibhalo yakhona esho njalo. Okay. Hayi bekuyileyo umbuzo yami ngoba njengoba ngiloku kumamele ngilindele ukuthi mhlambe khona la uzothi khona hayi ngagcina ngiphumile ke 12 apostoli mhlambe ngalandela ibandla lensindiso into ekanjalo yabona. Okay but mawuthi 12 apostoli esindisiwe then I understand. Ngoba njengoba usho nje uthi maningi. Yebo maningi. Okay hayi ke uzongiqalela nje silimitwa isikhathi mhlambe futhi yazi ngifeel ukuthi ngikhulume le kubabukele emakhaya ke this time. Khuluma nababukele emakhaya. Babukele emakhaya ake ngisho le. Ngeke ngisilethe lesicelo kunina nonke enibukele iKota 2 Media. Siyacela ukuthi nyazi khona abajoinile la abama member kule channel so far bawu5 and bayasiza kakhulu ngama fans abalethayo bangasho nje ngithi ba ama sponsor le channel. And then ake ngicele nje wonke umuntu obukela nje le channel la ku description la ngizofaka nje ama bank details. Ngiyanicela le ngiyibeka kunina ngiyiphi challenge nina lo msebenzi esiwenzayo akusiwona wethu lo msebenzi esiwenzayo kaNkuluNkulu but unezinto ezishodayo. One of the things ezishodayo i-laptop ukwenza lo msebenzi lo ukuthi wenzeke ube impumelelo. Kufikile kumina ukuthi no man angayithwali ngedwa lento angiyilethe ngiyazi uNkulunkulu khona azobathinta. Ngizofaka nje ama bank details ngisho nje ngithi nje uma nje ungadonate as little as 10 rand umuntu nje eyedwa ngiba exclude laba abajoinile abama member bawu5 ngoba already bona bayanikela vele kule channel. Nje omunye nomunye nje mayafaka nje 10 rand nje ulahlela u10 rand uzobona izinto esishoda ngazo la eseyidingayo zingaba khona in such a way ukuthi njengoba sirecorda nje kanjena mhlambe besingarecorda even no 2 hours ngiyazi abanye abantu banaso isikhathi sokubukela ukuthi mani bengifisa ngathi ngabukela kuze kuphele but ke ngenxa yokuthi into zethu ihamba zilimiteke ngiyanicela nje oholwa umoya kaNkuluNkulu mawufuna ukuthi ukukhulekele lokho futhi ukukhulekela uNkulunkulu akuguide kukhona konke as little as 10 rand nje kuphela umuntu eyedwa singabonga kakhulu. Amazwi okugcina ke kuwena for today. Yes. Sazobuya no part 2. Leli thuba babushaba ukuthi unginikeze lona noma i-testimony yami engaphelanga ngenxa ukuthi ihamba nemibhalo ihamba nezwi. Ngoba aliphelelanga lapho laqhubeka even yena lo Romans 12 engamphiwayo ewona wonke nje semdemonstratile kwezinye indawo ngiphinde ngitshela ukuthi lokho bekusho ukuthi lokho bekuchaza ukuthi into nje engayikhuluma nababukeli manje ukuthi uJesu uthe sezonyuka ayezulwini wathi ukuthula makube kini. Nami ngisho njalo ngithi ukuthula makube kini. Then kunevesi ku Romans 12 lapha ya Romans 12 iGPS yami nawe ungayithatha uyenze iGPS yakho yokuya ezulwini ukuhamba ngobungcwele. Incwadi lapha ku Romans 12 khona ivesi elithi makungenzeka lina ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Makungenzeka wena ngokwakho zama ukuthi uhlalisane ngokuthula nabantu bonke. Yes. Uzama ukuhlalisana nokuthula ngabantu bonke uzame indlela yokuthi ube nepeace na everyone. Uma uthole leyo peace
uba nepeace nje empilweni yakho. Angeke ngikwazi ukuyisho ipeace enginayo right now. Ayisekho into engathi inzima kimi noma ungizwe ngikhala ngokuhlupheka. Yebo khona ukakabi right empilweni kusenzima kodwa ngepeace enginayo icover yonke into embi nokuhlupheka nani. Ngizizwa nginepeace ngoba ngiyazicreatela yona mina. uNkulunkulu uthe ngiyenze ipeace nabantu bonke. So nawe izokusebenzela as long as umamkele uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi usukwazi ukuthi ohluleke abangajeziswanga la emhlabeni bayojeziswa ezulwini iba nepeace nomuntu wonke. Uzitshela ukuthi abangonileyo it's fine, oxolisa ngizomxolela, ongaxolisiyo nakho ngizomxolela engaxolisanga, kodwa umzwele yena ukuthi if engafa enjalo ezulwini uzojeziswa. Sikhona isihogo amagama okucina uJesu Kristu uyalithanda, nami njalo ngiyanithanda. uJesu Kristu inkosi yethu. uNkulunkulu uyasidinga sonke ezulwini, uyasithanda. Uthe fika uJohane wathi inzalo yezinyoka, inzalo yamabululu liboniswe ngubani ulaka. uPaul wathi ngiyalincenga bazalwane, nami ngiyanincenga bazalwane, ngiyacela ukuthi niphendukele kuJesu Kristu oyinkosi namhla kuze kube phakade. Amen. Sibonga kakhulu. Ufazi bakho ngiyabuthanda ngoba bahamba nezwi phakathi. Le channel ivele asirobhi indaba kaNkulunkulu. Sihlala kulizwe. So ngiyabonga kakhulu. Sibonga ukuthi ufikile, sibonga nje ubufakazi bakho and sinethemba futhi uNkulunkulu ukuthi ngomusa wakhe. Amen. Part 2 zoba khona. Babukele emakhaya uqedile sis. Akusekho mina sengakusho, uqedile. Ahlangane futhi kwivideo elandelayo. Igama lami nguMduduzi Ngakashabangu. uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya. Amen.